Wakho uzohlubuka nje masikhuluma iqiniso, ngoba vele kini kawondli. Ngisho uma wakho akaze umthengele nje iphinifu, lokhu wasebenza, akaze umthengele nje iphinifu uma wakho, akaze umthengele nje omacela bokuthiwa ogogo ngolile ngakithi amateka amnyama. Kodwa ikhawundane lezi amadusha la ifebe lezi niyithengela ngisho amaringi niyishadise emjondolo. Kodwa nihlula abazali benu ukubathengela ngisho isicathulo, ugijima uplanela ushembe, uplana ukuthi ushembe fanele agqoke isudu etile. Umzali wakho ke igqoke isudu oyithengile wena. Njengoba ugqoka amasudu nje. Abazali bakho banabo ongena sebehlezi njengoba ugqoka ungena behlezi. Umama wakho uma esekhona emhlabeni unawo ungena behlezi njengoba ugqoka ungena behlezi ubuka wena. Ubanyise. Yeli kuthi isu lukaShembe noma ungangisonda manje. Usona ungisondele iqiniso. Lokuthi amadusha lana wagqokisa agqoka iMnazaretha ibhinki lezi ebizwa 700 kodwa umzali wakho ulambile ekhaya. Akana ngisho ubhontshisi. Kodwa wena udla inyama.